njengoba ngangixolisile nasekuqaleni bafutha ngiyena umuntu ka-life noma wo-life kodwa ngiyazama ukuthi ngoba mina ngumuntu o-original ophila ngeqiniso impilo yami iyiqiniso ingakho mangiyi-life mina kuba nabafowethu la ngoba ngifuna mina kuyohoshoza ngiqamba amanga mina ekhoneni noma ngidonsa umshovo wedwa anyanyise njengoThibela ile nje uThibela eyanyanyisa yasha lalela ngiyambona unkolo lokusuza unkolo Suza unamanga vele nabantu futhi uyambona amanga unaleyo nto leyo ngazi unenzondo serious yabo indaba unkolo lokusuza lokuthi angimthathi notice yabo ngimthatha notice hayi ungamthuki angimthathi notice ifethi nje nyanyisa mfethu le nje uThibela le nje vele ihleka kanjani yanja bayihleka nje le nje uThibela lalela kolo ihleka kathi igwinsi vele kolo kusuza uyithathe uyibeka la mayisefuna uzongisukela yabo akunendaba akunankinga lokho leyo nto leyo into ekuthiwa igame bafethu ukuze umaskandi ube mnandi kuthiwa kukhandwa amagame akunankinga negame inkinga iqala mase ngiwina yabo mase ngishaya ikhanda kucaca ukuthi ngiyawina manje bese kuthiwa hayi alihloniphi igcokama yabo alihloniphi igcokama kodwa bakusekhona abantu abangisukelayo njengoZanefa labantu engithe mangishaya ushuni kabheka umuzi baphuquka iy'ntuli oZanefa le babuya endimeni kuthiwa yena ushuni kabheka uzubuya le amagobongweni abantu abaphanjelelwe imisamo uyabo ne-under yobaba yabo so nje leyo nto leyo iyanyanyisa-ke leya nja iyona nje enginyanyisayo-ke leya nja le nje futhi le nje isuke ihlekani vele iyanyanyisa yalalela bayihlekela nje uThibela iyona nje enyanyisayo kwabafana bakithi leyo le nja la niyibona khona niyikunsule lalela yanyanyisa leyasha yabona yinje njengathi wazuyithole iyonyanyisela ama-ex yabona i-ex mawuthi ibhedelwa impilo yabo kuyayibhedela i-relationship ulandele nja online izohleka